Ningambophi, ningamjezisi, ningamhlukumezi. Musani ukungibuza ukuthi angimbophise ngani nenze ngathi anwazi ukuthi umthetho usebenza kanjani. Kungani nenze ngathi umthetho anwazi ukuthi usebenza kakhulu uma unemali. Ngizombophisa namuhla kuyoba izwi lami nezwi lakhe engekho ufakazi bungekho ufakazi. Ngizoboshwa namuhla kusasa sephumile kube sengathi akwenzakalanga lutho lo umdlwenguli wami. Nani nenze ngathi nendaba nami. Baningi abesifazane abahlukumezekile kodwa abathulile ngoba benqena ukuthi bayobunjabuze kwayo kuyobe kwabona amacala enganivele ehlezi kunjalo. Nabesifazane abahlukumezekile bayathula ngoba kinina bephenduka ihlaya kube sengathi bebethanda. Abaningi babekiwa amacala kodwa kube kuyibona abahlukumezekile ingakho bekhetha ukuthula ngoba kuyafana. Kunina kube sengathi akwenzakalanga lutho lo umdlwenguli wami. Ningamjezisi, ningamhlukumezi, mdedeleni. Ngizozama mina ukulwa nobuhlungu engikuzwa ngaphakathi ngoba nizongibeka amacala nithi mhlawumbe indlela engigqoke ngayo kuyobe sengathi yimina engimhehile, kuyobe sengathi uyena kazangabe nacala, kuyobe sengathi iphutha lingimina. Kungani kuzofanele ngimophise ekugcineni ngizothola amacala ngawenzanga? I am the victim. Kodwa kunina kube sengathi lo yazi umdlwenguli wami, mdedeleni. Ngizozama mina ukuba ngcono ngaphakathi. Lesilonja asivulile ngizosithoba mina ngokuthi ngizama ukuxola, ngixolise noma ngingonanga ngoba kuyafana noma ngingakhuluma kuyobe sekuyathuleka. Kuba njalo-ke phela uma umenziwe. Abantu abaningi abakuzwa obakho ubuhlungu ikakhulukazi uma umuntu wesifazane. Ngicela ukuthula ngoba kunina le ngiyoba yihlaya ngelinye ilanga noma bengikhulumile bengeke ningize, bengeke nize nenze lutho. Kunalokho beniyobe